Inkulumo kaNdunankulu iqale yaphazamiseka ngenkathi abe-EFF besukuma nama-points of order usomlomo awachaza ukuthi ahlose ukuchitha isikhathi. Emuva kwemizamo eminingi ukulawula i-EFF, usomlomo ucela bomthetho babakhiphele ngaphandle. Okuseqhulwini esifundazweni ukulwa nezinga eliphezulu lobugebengu. We will also boost on the ground following the passing parade, the allocation of 1,800 police officers to the province of KwaZulu Natal. We have directed the Department of Transport as well ukuthi umnyango weze transport abuyise u-Operation Shanela uzoshanela isifundazwe sakithi ulwe nobugebengu. Uhulumeni uthi uzofaka amakhamera endaweni enobugebengu uphinde ulwe nokutshotshwa kwemfuyo kuzosungulwa nesigungu esinochwepheshe esisobhekisisa indlela zokulwa nenkinga kagesi. By the end of March 2023, KwaZulu Natal will also appoint a panel of energy experts to coordinate all our efforts and help accelerate the implementation of this energy master plan. Lapha endaweni zethu ikakhulukazi emzinyathi abesifazane bahamba amabanga amade beyofuna amanzi belindele amanzi. Ngempela konke umuntu uyazi ukuthi emzinyathi siphakathi nendawo amanzi ke ayi-challenge nokuqhubeka entaba. You know, people sitting at home throughout our province listen to a speech like this. They're unemployed, they don't have water, they don't have electricity, their roads are failing, you know, health services collapsing, they can't get their kids into school. I didn't hear that. Bongani Gema, indaba ze SABC emgungundlovu.